Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa asixazulule lezibalo ezingezansi. Sino x plus y minus 3z is equal to minus 10. Sino x minus y plus 2z equal to 3. Sino 2x plus y minus z equal to minus 6. Awuthi ngikukhombise nje imidwebo emincanyana nje. Angikutsakeli. Ngiyakukhombisa nje imidwebo emibalwa. Asithi njengoba idwebele la ngino x wami no y lapha nawo uyawu z wami phezulu. Athi mhlambe imiphumela yami ingaba imidwebo ecishe ibe njengalokho engizokukhombisa khona la. Uyabona amabhokisi ami ngathi wo 3D. Selfish like. Ungathuki izibalo sisazozixazulula sisazosenza ngizama ukukukhombisa nje ngomdwebo ukuthi mhlawumbe ngabe izibalo zethu zime kanjani uma ngase mhlawumbe kuthiwa asizidwebe sisebenzisa konke lokho esinaku x y no z. Athi mhlawumbe ngikudwebele omunye umdwebo futhi ofana nawo lo kodwa uthe ukuhluka kancane. Amabhokisi ami singakudida impela isibalo mangase sifike sesidwetshwe kanje. Khulileka ngikukhombisa ukuthi nangelinye ilanga izibalo zakho zobe usuzikhipha njengemidwebo enjani. Asizameke manje ukwenza izibalo zethu. Singazama ukuthi ukuthi siphume kumphumela wethu uyazi ukuthi njalo njalo kuzomela sithole ukuthi uX umele bani, uY umele bani, uZ wethu umele bani. Singazama ukwenza lezi ezimbili ephezulu uqala siphinde senze lesiphathi nendawo nalesi sithathu. Sibone ukuthi basihlanganisa siphuma nani. Asenze nje kube lula. Basusa no y 3z no 2z minus z minus 10 no 3 minus 7 kuhleke. Sithola lokho uma sisebenzise lesokuqala nesesibili. Asibone manje uma sisebenzisa lesisithathu nesokugcina. Isibalo sethu x minus y plus 2z equal 3. Sibeno 2x plus y minus z osipha u-minus 6. Sidebelela ngezansi. Siyabona y bethu bayasusana. Salo sibeno 3x lapha kuyasuswana la. 2z no z sipha u-z. Minus 3 no 3 minus 6 no 3 sipha minus 3. Kuhleke. Sibhalela ngenhla 3x plus z sipha minus 3. Sesingasebenzisa le mpendulo zethu ke manje ukuthola ukuthi uX wethu, uY wethu, uZ wethu umele ba. Asisebenzise ke. Sino 2x minus z osipha 7 sibe no 3x plus z osipha minus 3. Uyabona nje khona basusanayo zisuka. Asiqale ngapha usipha ba 3x no 2x usipha ba. Uthi sidwebele kuqala 3x no 2x usipha ba 5x z
no z, negative no positive basusana, sibe no minus 10. U5 ubangena ungena u10 no5 kuyasusana sibe no x ozimele minus 10 divided by 5 sipho minus 2. Alright, kuhleke. Sesiyazi ukuthi u-x wethu u-minus 2. Kepha sisafuna ukwazi ukuthi u-y wethu no-x wethu ncese no-z wethu uba. Ngoba sesiyazi ukuthi u-x wethu uba njalo njalo la khona u-x sisuxhuma u-minus 2 wethu. Sifa divide ngo 4 oppositive kuze kube khona oyimele minus z singadivide ngoba ukuze kube mele ngo1 ingakho sinobani uz u3. Siyazi u-x u-minus 2 uz wethu u3. Asizame manje ukuthola u-y wethu. Sesiyaxhuma ke manje ngaso sonke isikhathi lasibona khona u-x nala sibona khona uz sifakani impendulo zethu. Inombolo zethu lezi ziyangenana sino y sungaba positive ngoba siyaweqisa minus 11 bhala kanye nami u-y wethu siyabona ke manje ukuthi u1. Siyazi u-x wethu minus 2, y wethu u1, z wethu u3. Asibuyele siye phezulu ke manje sibhekisise na ukuthi nangempela imphumela yethu le iyiqiniso yini. Asiqale ngapha. Ukuze singakhohlwa sizikhumbuze u-x wethu sithole ba minus 2, y wethu sathole u1, z sathole u3. Asibhekisise manje ukuthi sithole into eyiqiniso yini. Siyawuthola u-minus 10 ukusipha impendulo yokuqala eyiqiniso. Asibeke isibili minus 2 wethu kuba no-x wethu minus 2, u-y wethu 1, uz wethu kuzoba u2 times 3 usipho u6, impendulo yethu 3. Thiki. Asibheke lesesithathu 2x 2 times minus 2 sisipha bani? Sipho minus 4 ncese sengibhala phezu kwemdiwo yami. Y wethu 1, uz wethu 3 usipha u-minus 6 minus 4 plus 1 minus 3 tick. Sithola imphumela eyiqiniso.